Nangu lo muntu okumele umqaphele empilweni yakho. Yabona lo muntu lo lekethi umfowethu wena, ha wakithi wena. Okwazi noma lo magama wakhipha ngoba nakhe senkingeni kuphela. Kodwa mabe ngenankinga, ungekho kumpintshile, ungekho kumxakile, lo magama wekho futhi akakwazi nokuthi uyini, akakukhumbuli futhi. Ukukhumbula mhlazane enenkinga. Kunabantu abakukhumbula obomfowabo bobhuza umfriend, mazi ukuthi uzobenefita kuwena. Mengeke azobenefita kuwena for that time, ubokwazi ukuthi akanendaba nawe. Uhambela le kude njengenhlavu yelanga lasebusika. So nje baqaphele laba lo muntu uyingozi kakhulu in such a way that ukuthi mhlazana usenkingeni ngeke azavele wena. Uyothi mngani ngeke avele ngoba ayikho into esuke ezoyibenefita kuwena. Usondela kuwena ngoba ukhona azobenefita. Mhlazana usenkingeni ngeke asondele ngoba ayikho into azoyizuza kuwena ngoba vele usenkingeni. God bless you.